Bazalwane, egameni likaJesu waseNazaretha, abantwana benkosi ey'ndaweni zonke ngokuhlukahlukana kwazo, amen. Sifunda izwi likaNkulunkulu la encwadini kaLuka chapter number 22 verse number 31 elifundeka kanje. Simon, Simon, listen. Satan received permission to test all of you, to separate the good from the bad, as a farmer separates the wheat from the chaff. But I have prayed for you, Simon, that your faith will not fail. And when you turn back to me, you must strengthen your brothers. Let us pray. Father, we glorify you ngezwi lakho egameni likaJesu. Baba, izwi lakho liyakhanya ezimpilweni zethu, liyasiphilisa, lingamandla ethu. Somandla, uthi uDavide, your word is a lamp and a light to my path. Father, take the praise even in this time egameni likaJesu. Nalo lonke udumo, Somandla, siluletha kuwe. John 3 verse 30 says, so that you may rise and I decrease. Ngiyazithoba Baba nakulesi sikhathi in submission of your word. Lithi iBhayibheli, sithobeni phansi kobuso benkosi khona izokuniphakamisa. Father, this is a time for your word. Yonke imimoya siyayithulisa. We silent every spirit that may come against your word egameni likaJesu. Libusise Baba empilweni zethu, ulingcwelise, lisiphakamise njalo, lisiphumelelise, lisiphilise, ngoba izwi lakho likhalipha ukudlula inkemba zonke, Somandla, eyikhalipha enhlangothi zombili. Siyabonga ngalo egameni elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, amen. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lenkosi. Namhlanje we are going to focus on some of the things ezakha a strong believer. Ngamanye amagama, ukuze ube ikholwa elinamandla ufane wakhiwe. You have to first understand ukuthi ikholwa angeke ulakhe ngaphandle. Ikholwa kalakhiwa ngaphandle, but ikholwa lakhiwa ngaphakathi. Yingaphakathi lomuntu elenza abe yikholwa eliqinile, abe yikholwa elinamandla, in order to relate nezwi likaNkulunkulu. UPaul umethi, qinani enkosini nasemandleni ayo amakhulu. Uqina enkosini only if uyikholwa elakheke ngaphakathi, elakhiwe yizwi likaNkulunkulu, elakhiwe nangokuthandaza. You need to understand futhi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo is a God who works in his word and is a God who works by faith. Hebrews chapter 11 verse number 6, iBhayibheli lithi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuba simthokozise uNkulunkulu. Ngamanye amagama, ukufunda izwi likaNkulunkulu nokuthandaza yikho okuproduce ifaith, okuzala ukukholwa, ukuze sikwazi ukumethemba uNkulunkulu. Ukufunda izwi nokuthandaza yikona ukuproduce ifaith oyibeka kuNkulunkulu, umethembe ngayo. Elithi iBhayibheli kuJeremiah, blessed are those ababeka ithemba labo kuNkulunkulu, nothemba labo likuNkulunkulu. Ngamanye amagama, ikholwa kalenzeki limazi uNkulunkulu, lifinyelele ekumazini yena, lingekaqali ukufunda izwi nokuthandaza. Ngamanye amagama, uma uyikholwa noma ungumntwana kaNkulunkulu, it is compulsory, kuphoqelelekile ukuthi ulifunde izwi likaNkulunkulu futhi uwazi namandla okuthandaza. Ungagcini kuphela in studying the word of God, but you study the word libe practical futhi nasempilweni yakho egameni likaJesu, amen. Futhi lonke ikholwa kufanele lakhiwe lijule, lakhiwe ngaphakathi yizwi likaNkulunkulu. One of the examples. I can give you, as you're about to pray, uJobe. UJobe ikholwa elalakhiwe ngaphakathi, lakhiwe yizwi likaNkuluNkulu to the extent yokuthi noma ngabe izinto empilweni yakhe kwakufika isikhathi zokuthi zishabalale, but his faith ayikaze yamuva noma ayikaze yasuka from uNkulunkulu abemkhonza at that time. Ikholwa kufanele libe njalo, libe yikholwa elizomthemba uNkulunkulu noma ngabe izinto seziyanyakaziswa, kodwa ukukholwa kwakho kuhlale kuNkulunkulu, ungabi yikholwa elizobeka ukukholwa kwalo ezintweni eziphathekayo, izinto ezikwazi ukunyamalala zisuke phambi kwamehlo akho, but ukukholwa makuhlale kunamathele kuNkulunkulu, wakhiwe yizwi, wakhiwe nawukuthandaza. Ngamanye amagama, yonke into that is happening empilweni yakho, uma uyikholwa eliqinile, uyathandaza, you consult God in prayer, you read the word of God and you are a prayer warrior ey'ntweni zonke. Baze abantu banga-understandi the life you are living because you are living a prayerful life. Bayiquestion ukuthi i-understanding engaka uyithatha kuphi, kanti i-understanding engaka ne-knowledge wena uyithatha kuNkulunkulu by reading his word and also by praying. Ikholwa elakhiwe ngaphakathi lakhiwa yizwi likaNkulunkulu, aliwabeki amehlo alo ey'ntweni ey'phathekayo. Ngamanye amagama, ukukholwa kwakho, noma u-undergoa any situation empilweni, amehlo akho awahlali khona, kodwa amehlo akho ahlala ekuNkulunkulu, njengoba uPeter wakwazi ukuhamba phezu kwamanzi a mile, ehamba phezu kwamanzi, okusho ukuthi he was able to walk ngaphezu kwamanzi ngoba amehlo akhe afocused kuNkulunkulu. Yikholwa elakhiwe ngaphakathi, lakhiwa yizwi, lakhiwa nawukuthandaza, amehlo alo always are focused kuNkulunkulu. It doesn't matter i-economy ithini, it doesn't matter i-environment ithini, it doesn't matter isimo ongaphansi kwaso, kodwa amehlo akho uma uyikholwa ayabheka njalo kuNkulunkulu. Azathi uDavide, "Amehlo ami ngiyawaphakamisa ezintabeni lapho usizo lwami luvela khona." Ngamanye amagama, ikholwa elinamandla, ikholwa eliqinile liyabheka kuNkulunkulu ngezikhathi zonke. Nala siqeda ukufunda khona, there are some of the things ezenza ukuthi uPeter, as awu Peter nje, sazi kahle ukuthi igama elithi Peter lichaza ukuthi is a small rock. Ngamanye amagama, yitshana nje elincane that has been cut from a big rock. UJesu obekhuluma lamagama ethi, "Peter, uSathane ucelile ipermission kimi ukuba anihlunge njengokolweni, ucele kimi ukuba anihlunge njengokolweni, kodwa lalela nawo amagama, ithandwa zikaNkuluNkulu, uthi uJesu, kodwa mina ngesikhathi ezocela uSathane ngisuke ngaya emthandazweni ngayokukhulekela ukuthi ukukholwa kwakho makungapheli." Ngamanye amagama, uma ungumntwana kaNkuluNkulu, there comes a time empilweni la khona zonke izinto zifike ziphele khona, zibe ne-expiry date, but uthi uJesu, ukukholwa kwakho makungapheli. Njengomntwana kaNkuluNkulu obekile ithemba lakho kuNkulunkulu, ukukholwa kwakho kufane kungapheli. Because sometimes kuba nama question, kuba nama remarks aquestiona ukukholwa kwakho ukuthi kungani usamkhonza lo Nkulunkulu, but this and this awunakho, kodwa ukukholwa kwakho makuhlale njalo kukuNkulunkulu, noma ngabe uSathane angayicela ipermission ukuthi akuhlunge njengokolweni, kodwa ukukholwa kwakho ngikuthandazele ukuthi makungapheli, ngoba if there is something empilweni yomuntu ongumzalwane noma oyikholwa eliqinile kuNkulunkulu, kufane angathandazeli izinto eziningi, but athandazele ukukholwa kwakhe. Elithi iBhayibheli, ngaphandle kokukholwa akwenzeki umthokozise uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthokoziswa ukukholwa, noma amazulu athokoziswa ukukholwa. Lithi iBhayibheli, oza kuye must believe ukuthi ungumvuzi walabo abamfunayo nokuthi futhi ukhona. Kodwa ukukholwa kwakho, at some point kufika isikhathi la khona kufanele ukuthandazele khona, noma ngabe izinto zihlasela kungazathi ukukholwa kwakho kufuna ukushona phansi, kwehle ngezinga. Uthi uJesu, ngithandazile ukuthi ukukholwa kwakho makungapheli, because if there's something we need to understand as abazalwane in the life of Peter, uPeter yindoda yokukholwa. Most of the things abekwazi ukuzenza wazenza ngokukholwa. For the fact ukuthi wakwazi ukuhamba a short distance phezu kwamanzi ebizwe uJesu, kusho ukuthi unokukholwa. For the fact ukuthi, bazalwane, wakwazi ukuhamba phezu kwamanzi ibanganyana nje elide, kusho ukuthi indoda enokukholwa. So if there is something uJesu ebefane ayiprotecte empilweni kaPeter, ukukholwa. Nasempilweni yakho, mntana kaNkulunkulu, sesizothandaza, kunento efana uJesu ayivikele, ukukholwa kwakho. Yes, kune possibility ukuthi izinto zakho uSathana ngayihlunga, ayiqede, ayivithize, but I want to assure you namhlanje ukuthi ukukholwa kwakho angeke kwaphela, ngoba uJesu went to pray immediately after uSathane eqeda ukufuna ipermission kuye, ethi ukuhlunga njengokolweni, kodwa our King, our Savior, our Lord wagijimela ekuthandazeni, wathi, ngiyabathandazela ukuthi ukukholwa kwabo makungapheli.